Jesu. Ngegama lika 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 Jesu. Palama. Kwende. Palama bodagala. Palama kasmula. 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 My Father. Kasmula. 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 Kasmula wenga. Okola pagate na pagate. Siyakuthumisa. Yes, Lord. Situmiza wena. Situmiza wena. Sibeka ithemba lethu kuwe. Sibeka ithemba lethu kuwe. Sibeka ithemba lethu kuwe. Baba kameni kaJesu. Sibeka ithemba lethu kuwe. Ngegama lika Jesu. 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 Uphakame amangalisa. Uphakame esabeka. Uyikhwele. Uyikhwele akhohliseke. Awuvimbeki. Awukhathali. Ukumenze imangaliso. Father, we thank you. Lord, we bless you. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Lord. Thank you, Father. Send it to my